Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba bunzibando kubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke mina uNkulunkulu kakhulu, ungigcinile ngalibona usuku lwanamhlanje, ngakwazi ukuqhubeka lapho ngigcine khona nomsebenzi wakhe. Wena-ke uma umbonga, yini umenzele yona namhlanje? Mina ngisho namhlanje, ake siziyeke nje lezi ezinye insuku. Yini oyenzele uNkulunkulu na? Wakwenzela okukhulu kabi, wangenzela okukhulu kabi. Wathumela indodana yakhe yeze emhlabeni izofela mina ngiyisoni, izofela wena uyisoni. Ukuba okholwa yiyo angabhubhi, kepha abe nokuphila okuphakade. Yini oyenzela uNkulunkulu wena ngomuso ongaka asenzele wona? Luqalile nje usuku lwanamhlanje. What is it that you have done? Kukhona ngempela okwenzela uNkulunkulu? Ayike nokho, asiqhubeke nezwi lethu nenkonzo yethu. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Sibuka-ke izinto ezihlakaza ubunye kuKristu, kakhulu izilimi nokuprofetha. Kunini lapho ukuprofetha kwenza ubunye buhlukane? Kunini lapho izilimi zenza ubunye buhlukane? Kulapho uma isisetshenziswa lezi iy'phiwo ngendlela engekho ezwini. Uma zisetshenziswa ngendlela engekho ezwini, zidala ukwahlukana ebandleni. Ngiyacela-ke ukuthi ngiguqe, ngikhuleke. Ngiguqe, ngikhuleke, singene enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. UJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyakhuleka, ngiyacela ukuba Nkosi ube phakathi kwethu nangaso lesi sikhathi, ukhazimulise igama lakho, ubonakalise amandla akho. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Bonakalisa-ke Nkosi ubukhulu bakho. Bonakalisa Nkosi amandla akho. Ube phakathi kwethu, ukhulume ngomoya wakho oyingcwele. Ngoba uNkulunkulu okhulumayo nabantu bakhe. UNkulunkulu ozambulayo phakathi kwabantu bakhe. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa. Umoya wami uyayitusa inkosi. Ngiyacela-ke sifunde izwi lethu elomgogodla ngokaJohane chapter 17 verse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu ngobunye asinikeze bona ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Soqhubeka-ke owaseKorinte bokuqala chapter 14. Saqala kuverse 1. Izolo sigcine kuverse 25. Soqala kuverse 26 namhlanje. Indlela yokukhonza kwebandla. Zisetshenziswa kanjani-ke lezi iy'phiwo ebandleni na? Indlela yokukhonza kwebandla. Verse 26. Kunjani pho bazalwane? Uma nibuthana, ilona loyo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha, konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Zonke lezi zinto azenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Ilona loyo uba nehubo. Yingakho kukuhle ibandla lihlangane singakashayi isikhathi sokuqala. Ngoba uma lihlangana singashaya isikhathi sokuqala, abazalwane bayavuselelana ngohuba. Ilona loyo uba nehubo.
kuleli hubo lakho. Lithi izwi lenkosi masivuselelane ngamahubo. Bangaphazama abaseKolose. Masivuselelane ngamahubo. Angamanye amagama kube lona loyo abe nehubo lakhe. Kodwa uma seqalwa uhlelo, sekunophethe uhlelo, umphathi wohlelo, sonke thina abanye sesiyehlela ngezansi ngoba phela sekunomphathi wohlelo, sekunodrayiva wemoto okuyena osezohuba, okuyena owazi isikhathi, okuyena owazi ukuthi uhlelo lumi kanjani, malumi kanje ukuze isikhathi sigcineke kufanele ngenze kanje. Awukwazi manje ukuthi wena laphaya kubazalwane uvele uvuke nengoma nje, uvuke nehubo. Cha. Uma uthanda ukuhuba enkonzweni, fika early, isikhathi sokuqala singakashayi. Bese liyavuka ihubo kuloya naloya naloya. Futhi uma kwenzeka, khuluma ngehubo lakho ukuthi likuvuselela kanjani. Yazi ngiyalingeka ukuthi angilibheke leli zwi elithi nivuselelane ngamahubo, nizongixolela nje. Sengilitholile uJesu Kristu uyinkosi, abaseKolose chapter 3. Siqala ukufunda, siqale ku-15 no-16. Ukuthula kaKristu makubusa ezinhlizweni zenu, enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye, futhi ibani ngababongayo. Ukuthula makubuse enhlizweni. Asifuneki siyaluyalo, kufuneka ukuthula ebandleni, ukuthula ezinhlizweni. Ngeke kube nokuthula ebandleni abantu bengenakho ukuthula enhlizweni. Enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye. Emzimbeni munye kaKristu sibizela ukuthula, asibangi ebunyeni nje bukaKristu siyadedelana. Sithi futhi ibani ngababongayo. Kunoma yena ohlangabezana nayo, give thanks to the Lord. Bonga. Nangoku-verse 16, izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu. Njengoba sisekhaya lezwi-ke senza izwi, lihlezi izwi, usuku nosuku sithola izwi. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu. Livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke. Nakho-ke la ngijaya khona. Niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya. Nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga. Niyalane ngamahubo. Ngamanye amagama, uma sihlangene sicula, nginelungelo lokuthi ngithi iculo namba bani ecilongweni liyayithinta inhliziyo yami kanje kanje kanje, ngoba iculo liyintshumayelo, ihubo liyintshumayelo, ukuhlabelela kuyamduduza odabukileyo. So ibandla eliphilayo elizophila yileli elikwazi ukumdumisa uNkulunkulu limhubele. Sihlangana-ke early, uma inkonzo ingena ngo-10, bekuyoba kuhle ibandla liqale ngo-9. Kudunyiswe nje uNkulunkulu for the whole hour. Adunyiswe nje uNkulunkulu, ajabule esesihlalweni sakhe, athi mayebheka athi obani laba abangidumisayo emhlabeni, abesenibusisa ngamunye ngamunye. So kuthiwa niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya, nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga. Ube-17 angeke ngisasho lutho ngayo ukuthi konke enikwenzayo, noma kungezwi noma kungomsebenzi, kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu, nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Kodwa okukhulu, fundisanani ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangezihlabelelo. Bese ilana-ke kwabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 26, ukuthi kunjani pho bazalwane? Uma nibuthana, ilo naloyo uba nehubo noma nesifundiso, noma ukwambula, ambule imfihlakalo zikaNkulunkulu, noma izilimi, noma ukuhumusha. Konke akwenzela ukwakhiwa kwebandla. Uma zikhona izilimi kufanele kuhunyushwe ebandleni, konke akwenzela ukwakhiwa kwebandla. Bese siya-ke ku-verse 27. Uthi ku-verse 27, uma-ke umuntu ekhuluma ngezilimi, akube ngababili bangadluli kwabathathu, badedelane, omunye ahumushe. Verse 28, kepha uma kungekho ohumushayo, kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa
nakuNkulunkulu. So nje izilimi nje azifuneki ebandleni uma kungeze uhunyushwa. Kuphela lapho nje. Ayikho futhi enye into ofuneka si-ede, ayikho enye. Emva kokufundisana ukuthi iy'limi zenzani, khona iy'limi ezi-invoke-a ispirit ezivusa umoya wokuprofetha. Khona iy'limi ezilanda amadimoni ukuthi a-operate enkonzweni. Khona iy'limi ezenza ukuthi abantu banikele. Bayanikwa ngokuhlukana kwabo uma beyothwala befundise noma uma beyo-initiate. Ayishaye lezi iy'limi asekunikeliswa ivele ithelwe imali kanti uselande lesi spirit esokunikelisa. Iy'limi azikhulunywe ebandleni uma kungekho umshado. Angiphinde uverse 27. Uma-ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu, badedelane omunye ahumushe. Akuzukuvele nje kube ilanga lelimi nje namhlanje. Babili noma bawu-3 badedelane omunye ahumushe. Kepha uma kungekho umshayo kathule ebandleni azikhulumelene yedwa noNkulunkulu. Verse 29. Abaprofethi-ke kukhulume ababili noma babe bathathu, nakhona 2 or 3, abanye bakuhlole. Abaprofethi-ke ake ngiyicacise ngiqhubeke nayo. Ngingasho ngathi ukuprofetha ukukhuluma izwi, ukusiza umuntu umsusa esihogweni umuse ezulwini, ngalinganisa ngesiphambano. Ukuprofetha umuntu ofakazayo ekhuluma ngempilo yakhe, uma elalele kahle umoya ongcwele mayethi asukuma afakaze, ufike through ubufakazi bakhe aprofethe. Ngoba kukhona othintekayo, hawu kusizakale umuntu onje, kusho ukuthi nami ngizosizakala. Yayibona loo nto? Ukufakaza kuwuprofetha. Uthola ukuthi omunye uma efakaza azathinte ingxenye yentshumayelo engayazi yosuku. Uthi usuyayisukuma uyashumayela, usuhamba ucaphuna ubufakazini babantu. Ushumayela ubusuthi njengosibani bani ofakaze wathi. Yabona, zixhumane lezi zinto ngoba umoya owodwa osebenzayo. So-ke ukufakaza ukuprofetha, ukukhuluma izwi ukuprofetha. Kodwa ofakazayo uprofetha uma ethunywe umoya ongcwele, hhayi uma ezikhulumela. Khona ukuthi umuntu azikhulumele kuthiwa akafakazi. Ngikaze ngihlekiswa yini? Angiphathi-ke kulezi iy'nsuku njengoba sesinevidiyo, senza amavidiyo ka-YouTube. Omunye ufakazela nje ukuthi avele ku-YouTube. Yabona-ke uma kunjalo awukho umvuzo ezulwini. Fakaza ngoba uthinta umoya ongcwele. Sisuke sizamela nina-ke uma senza ababe baningi. Kahle kahle lithi izwi ababe babili noma babe bathathu. Okungukuthi-ke uma sesihlanganisa kahle, akufakaze abantu ababili, okwesithathu yizwi. Akufakaze abantu ababili, okwesithathu yizwi. Bakuthiwa siyastikha nje ezwini. Kodwa-ke ngoba sisuke mhlawumbe kuyingqayizivele ukuthi sifikile lapho abantu abanikwa ithuba bafakaze. Kodwa nje ngokwezwi bafanele babe bathatha abantu abaprofethayo. So kusho ukuthi ababili bazofakaza, owesithathu siyashumayela, sekuphelile. Ngesikhathi kwenzeka kufanele kube khona abakuhlolayo, abahlola lento ebikhulunywa ivela kuNkulunkulu noma ivela kumuntu noma ivela esihogweni. Phela sizudlisa abantu poison. Ngamanye amagama-ke ngilanisa uma kukhuluma umuntu kanti akuveli kuNkulunkulu, sekufanele litshelwe khona lapha ibandla yilabo abaphiwa amehlo okubona, abahlaziyayo, abahlola umoya. Kuthiwe cha, le nkulumo ithi akuyona evela kuNkulunkulu, ukuze abantu bengahambi nophoyizeni. Akuhlaziswa wena ubusetshenziswa usathane uyithuluzi. Kodwa kufanele ukuthi kushiwo ebandleni ngaso leso sikhathi bazalwane bangaze balimale. Angiphinde verse 29. Abaprofethi-ke kukhuluma ababili noma bathathu, abanye bakuhlole. Verse 30. Kepha uma kwambulwa utho komunye ohlezi khona, kathulo uqala. Kuzokwenzeka ethi esakhuluma okhulumayo bese kwambulwa utho kohlezi phansi.
Akathula okokuqala Mdedele, verse 31, ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye ukuze bafunde bonke balulekwe bonke. Usiyabona akulona icala ukuthi sifakazise abantu abaningi, kodwa uma isikhathi simpintsha bawu-2 banele, okwesithathu izwi lenkosi. Kodwa futhi lithi ningaprofetha nonke ngabanye ukuze bafunde bonke balulekwe bonke, ngoba ukuprofetha kuyafundisa, ukuprofetha kuyaluleka. Kodwa uma kwambulutho kohlezi phansi, okhulumayo kathule. Verse 32, imimoya yabaprofethi ithobela abaprofethi. Imimoya yabaprofethi ithobela abaprofethi, ngokuba uNkulunkulu kasiye wesiyaluyalu, kepha ngokuthula njengolokhu kunjalo emabandleni onke abangcwele. Ungokuthula njengoba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Angisezukuya-ke kude verse 34 ngoba sekuwesinye isihloko besikhuluma ngoyilimi nangokuprofetha. Ngiyathemba ukuthi sigoqa kahle la ukuthi uma kukhulunywa ngezilimi ababe babili bangadluli kwabathathu, kodwa omunye enze njani? Ahumushe. Nokuprofetha ababe babili bangadluli kwabathathu, abanye bese beyakuhlola ukuthi kuvela kuNkulunkulu yini, abantu bengadlisi uphoyizeni njengoba kwenzeka la ekhaya lethu. Kuke kube nabantu nje abaphushayo abafuna kufaka amavini abo, kanti phela kufanele ngiyihlole into ngaphambi kokuba ingene. So-ke sesiyazi nabaprofethi, ngakho-ke siyathobelana. Imimoya yabaprofethi ithobela abaprofethi, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akusiyena owesiyaluyalu, kepha ungowokuthula njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Yingakho-ke kuthiwe uverse 26, uma nibuthane lo nalo uba nehubo noma isifundiso noma kwambulwa noma ukwambula noma izilimi. Siyase-ke laphaya kwabaseKolose uchapter 3 la sifike sathola khona kukhulunywa le ndaba yokuthula. Uverse 15, ukuthula kaKristu makubusa ezinhliziyweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi yibani ngababongayo. Njengoba umoya wabaprofethi uthobela abaprofethi, ukuthula kukaKristu makubusa iy'nhliziyo zenu, siyathobelana. Ngamanye amagama umuntu ophoqayo ekhulumile emzingezi uhunyusha akanakho ukuthula, ufaka i-agenda yakhe nje, uzo-invoke ispirithi sakhe. Hhayi mina bengizobaleka ngithi inyawo zami ngithwale uma kufika endaweni enjalo, ikakhulu emva kwalesi sifundiso, ngoba uNkulunkulu kasiye wesiyaluyalu, kepha ngokuthula njengoba kunjalo emabandleni onke. Ngakho ukuthula kaKristu makubusa ezinhliziyweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi yibani ngababongayo. Bese kuthiwa izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu, livame, lifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangesihlabelelo nangamaculo komoya, nimhubele uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu ngokubonga. Wagcina nini ukuze kuvuka ikhorasi kuwena ngaphakathi? Uze nje kuvuka ikhorasi enhliziyweni, uze usucula. Lasho naphi lelo khorasi? Konke enikwenzayo bazalwane, noma kungezwi noma kungomsebenzi, kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu, nimbonge uNkulunkulu uyise. Siyayigoqa-ke izilimi la neyokuprofetha namhlanje. Ngisazolalela ukuthi siyaqhubeka nobunye noma konke sesiyakugoqa siqale isihloko esisha, angazi. uNkulunkulu uzosikhulumela, ibandla lakhe leli, igroup yakhe le. Mina Nsibande ngiyithuluzi nje yimbongolo egitshelwe. Ngiyacela sigoqe sikhuleke uJesu Kristu Inkosi. Ngokulungileyo babongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngezwi lakho, siyabonga usifundisa, moya ongcwele, moya weqiniso, moya kaBaba. Sibonga nokuzivula amehlo ukuthi siqwashe, siqonde, sibone izinto ezenzakalayo. Ngiyabonga uNkulunkulu wami nomusa, udumo lonke ngilinikeza wena, lukufanele futhi lungolwakho
izitha zonke zize zibekwe phansi kwezinyawo zakho. Isitha sokugcina esingukufa esiyobekwa phansi kwezinyawo zakho. Ngiyabonga-ke uNkulunkulu wethu, busisa ilona loyo lalele. Siyabonga. UJesu Kristu Inkosi. Amen. Baba uNzibande, uyabonga, uyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle nentambama enhle. UJesu Kristu Inkosi.